cishe ama-slides esizoba nawo namhlanje awu-8. Isihloko sokhuluma ngaso namhlanje sithi izilokotho ezinhle zephasika. Isona sihloko sokhuluma ngaso namhlanje sithi izilokotho ezinhle zephasika. Uyabona kumuntu mengabe kukhona into ayithandayo, noma ake ngithi nje abantu mangabe kukhona into abayithandayo, kumele ubafisele ini, kumele ubafisele inhlanhla kukho. Ingakho sithe namhlanje asibe nesihloko esithi izilokotho ezinhle zephasika, leli elizoba ngomhla ka-18 April 2025, nabantu bakithi abakubiza ngokuthi uGood Friday. Uyabona nje abantu abaningi makumhla ka-18 April bathi baya good. Wengane zakwethu, izinto esikhuluma ngazo thina la ekhaya zibucayi kakhulu, ngoba wena khona into othi uma uyibuka ngamehlo akho uyibona inhle, kodwa thina as House of Radical Intellectuals, or let me say as intellectuals, noma njengey'ncitha buchopho, uthothi wena lento uyibona inhle ngoba uyibuka kwi-surface, thina sikwazi ukuyibuka deep enyaweni zayo, nala ime khona, nendlela eme ngayo, bese sikutshela ukuthi yazi ukuthi yonke lento uyibona inhle, into engenamsebenzi walutho futhi ngeke izikusize ngalutho. So sitha siba abantu abakanjalo abathatha abakhuluma izinto ezibucayi, othola ukuthi abantu abaningi bayibuka zi-right, kodwa uthothi thina sizokutshela ukuthi yonke lento ayikho right. Angithi yabo. So ingakho sithi yonke into esikhulumayo la ekhaya kwa House of Radical Intellectuals siyayicwaninga. We spend hours and hours sihlaziya into esizokhuluma ngayo, ngoba siphila ezweni ingane zakwethu elinomthetho. Kufuneka yonke into oyikhulumayo ukwazi ukuyisekela, ukuze noma kuba khona umuntu onomqondo lula ongafuna ukupressa ama charges kuwe, noma ngathi uyahamba mhlawumbe uyoprosecutor, ukwazi ukuyidefend into esukukhuluma ngayo. Cishe impela ngoze ngife ningangibonanga ubuso nobuso, kodwa yimi lo, ngoba ngithi ngoma hamba ehlala nje akuyona i-image le engayithatha. This is my studio kwezinye isikhathi, but it's pointless, yabo. Mhlambe usibiye sisebenzise, ukhona umngane wami usebenzisa kwamanye ama channels, but this is me. Ngokubona la ingalo umuntu omnyama la, sisebenzisa i-uniform ye-NIU ngoba sikhuluma ngezinto ezibucayi, kanti ne-NIU isebenza ngama cases abucayi. Wengane zakwethu kwa House of Radical Intellectuals nanka ama images esiphila ngawo. Nane niya good bafethu no celebrate ugood, nazi ukuthi nikhuluma nabantu abakanje. Thina njengabantu abamnyama hambani no celebrate ugood, but na class khona umuntu omnyama wayephila kahle Africa, kwafika belungu eAfrica nencwadi ekuthiwa iBhayibheli, kwafika amaSulumane nencwadi ekuthiwa iQuran, benza abantu abamnyama bakithi izigqila, bekuthathela kuzo lezi incwadi engiqeda kuzisho ukuthi zingcwele kuyiBhayibheli neQuran. Umuntu omnyama lo wenziwa isigqila, enziwa umlungu. Uthe mangabe umuntu omnyama enikwe freedom, benza sure ukuthi abantu babethe akakhululeke, bambeka la ukuthi akahlupheke. We are now njengamanje si-impoverished population. We are a very poor race in Africa. Not only in Africa, in the world. Black people are one of the most poor race in the world. Isizathu esenza ukuthi sibe poor physically, sikiyeke lokuka mentally, ngoba uyabona ukuhamba ucelebrate izinto engenasidingo njengabo Good Friday lokho, amanye ama symptoms okuba poor mentally. Angithi yabona manje into mentally iyingozi, ngoba ifuna abantu abama intellectuals, abantu abazohlala bafunde day in day out, benza ama research bese bebuye bezofundisa abantu.
So ingakho mhlawumbe okuningi sokukhuluma kuzobacasula abantu abaningi, but we don't care because we know exactly ukuthi lento esikhuluma yiyo. Uyabona ukudila nesimo somqondo umuntu ofile uzama ukuzivuselela ukuthi sibe sesimeni akubona umsebenzi olula. Ngoba kwazi abantu abaningi bafundile kodwa lezi zinto esikhuluma ngazo abayifundela ngabazazi and umqondo wabu weak ngalendlela masokhuluma ngezinto ezikanje. But ke sabantu abamnyama siphuwa physically, that is why sicela sisebenzela zonke izizwe ezikhona la. So thina as a house of radical intellectuals nathi bafethu into esidila nawo umqondo ukuthi mangabe siuxika kahle umqondo noma siunyakazise kahle lo mqondo lo, na uzobona ukuthi kunama chains la bese kuba yiwona ophula lama chains. Le ntamo yomuntu waseAfrika eyahlukaniswa amangisi namasulumane sifuna ixhumeke bese sukuma lo ayeke ukuba ngikhamisa ngithele. Uyabona ngoba yes physically asezona igqila but mentally bafana ijumpile ngifuna ukudlala ngani. That is why decide ukuvula le channel ukuthi we are House of Radical Intellectuals. Sithinta zonke izihloko esikholele ekutheni zizokwazi ukuphilisa ingqondo yomuntu omnyama yakubhayiza. Bafowethu iphasika la kulonyaka lingomhla ka18 April 2025. Asiqalelana ke. Baningi abantu abazofa. Ngizokutshela ukuthi why. Uyabona nje ngoba nizosuka koGoli nize eNatal, nisuke eNatal niye eGoli, nisuke eNatal nisuke eMaritzburg niye eBay, nisuke eBay niye koSikhawini nithi nyo kuphu Good Friday inqwaba yenu izofa. Ngifuna unitshela kanje ngicela nikubambe lokhu. Ziningi kakhulu izihloko esikhuluma ngazo. Yabo. Ngiyazi ukuthi lezi ezithinta inkolo yakaSathane nizoyisaba. Thina ayikho into esingayivundulula ezingane zakwethu. Ayikho into esingayicingi. Abantu abasubscribe kule channel nabanesineke siyafundisa ke sithatha isikhathi masikhuluma. Ngoba phela ayikho into esingayifundisa in 5 minutes. Mawuthi siyabhora inicisha indaba yakho lo onesineke nofuna ukuvuleka ekhanda uzohlala kuseclassini la. Ngoba ngake ngasho before ukuthi thina sabantu bokulalelwa asibona abantu bokubukelwa ngoba sithatha isikhathi masikhuluma esikukhulumayo kuyaphilisa engqondweni. So mangabe unama data anele nansi iplan engikunika yona sivulele ngane yakwethu bese uqhubeka nokwenzayo bese usipha indlebe ulalele ngoba lento esikhuluma ngayo ibalekile yosiza ngisho ingane yakho ngisho usufile wena. Yabo ngoba phela uma umuntu uphila nansi yabo nje ukuzophila impilo esile lento ufuna ihlezi isebenza. Iphumule mawulele kuphela kusemhlabeni la wengane zakwethu sifikile siyadlula. So lento uthi sihlupheke kanje nokuhamba sigubha imigubho esingahlangene nayo ingozi kakhulu ingakho sifa nje. Wodi nginitsheleke ne laba ba understand lento ekuthiwa iFreemason noma iIlluminati ngoba inqwaba yabantu laba banemali bagcwele lento ekuthiwa iIlluminati noma iFreemason inkolo yakaSathane. Uyabona inyanga kaApril inyanga yesi4 wengane zakwethu. January, February, March, April. Inyanga kaApril kuthiwa mayiqala nje kuthiwa April's Fool. Uyabona ngomhla ka1 April kuba April Fools. So it's an April Fool's month. Uyabona sisazonivezela nje kulama slide anyana alandelayo. Nansi into ezonenza nife. Sike sayichaza lento kune code la esanikwa yona. It's in our hands ekuthiwa i46664. Sichaze kakhulu ngayo ngesilo siqiqa kuyo. Uyabona mawufuna ukwazi ngayo subscribe kule channel bese uthola wonke noma ungene nje kwa House of Radical Intellectuals ucheck ama videos wenzile sikhuluma kakhulu ngecode ye46664. Sachaza ukuthi la enkolweni yakaSathane ngoba ikhona inkolo yakaSathane wengane zakwethu. Nithanda ni most abantu aba rich nama politicians amaningi agcwele kuyona. Number 4 inumber critical ngalendlela kubantu abama Satanist because iIlluminati pyramid iba nama side out 3 eliphezulu elingaka left elingaka right. Uyabona kube bayibiza ngani ngeIlluminati pyramid the right. Bese ukuthi la phakathi nendawo sithe iba ne angithi ivele into mangabe ipyramid iba bathi ngesingisi triangle phezulu iseceleni iphansi bese kuba khona lelihle liphakathi nendawo angithi yabona. So number 4 ingakho iphasi kuzobona liba ngo April kanje
noma libe ngoMarch alikwazi ukushintsha liba ngoMarch isitha lingoMarch noma lingoApril ngoMarch kusuka Illuminati pyramid angithi yabona enama corners awu1 2 3 angithi yabona phela ipyramid inama corners awu1 2 3 noma itriangle inama corners awu1 2 3 right malizoba ngoApril likhuluke malizoba ngoApril ngoba lisuke linaleli ihleli lapha phakathi nendawo le Illuminati noma le Satanism that is why lingoApril isizathu sifuna untshati nina nonke enizofa nifenazi ukuthi nitsheliwe bese kuthi umhla ka18 angithi yabona umhla ka18 wengane zakwethu kuna kaSathane kusetshenzwa ngalento ekuthiwa i666 umhla ka18 kunalezi zinto ekuthiwa ama common denominator manikhumbula nenafunda imaths kune number la ukuthi iyipi number engena kalula ku18 uyabona lo number 6 angithi yabona because it's 6 it's 12 it's 18 okusho ukuthi o6 mangabe bebathathu 6 6 6 angithi yabona u6 u12 u18 uyabona ngoba lengomhla ka18 April kuzobhujwa wengane zakwethu kuzobhujwa nize nibukele indaba yabona uma uyithola le video le uyishare ngempela ngoba thina la ngoba ngisho ngithi siyafundisa wengane zakwethu yebo siyathanda abantu basubscribe kodwa futhi nalabo abakholele ekutheni yonke lento esikhuluma yini nonsense ngeke besubscribe kwi channel ngeke sibagxeke and futhi ngeke sibancenge ngoba siyafundisa la thina uyabo kuzobhujwa ke ngane zakwethu ngoba wena ubona u18 nje lo 18 umele u666 okuyi code yakuphi i666 vele phela i code yeSatanism ngane zakwethu kuzobe kuphuma nesinedolo kwaSathane ukuzoginqa imoto emgwaqeni ukuze kuphuzwe amagazi enu ngesikhathi nithi niyakweni kuyi-Good Friday besithi asikusho nje lokho if usithanda we are House of Radical Intellectuals njengoba ngisho ukuthi if usithanda lokho esikhulumayo ukubona kuyawakho umqondo uyasubscribe kule channel uyashare you put a link uclick link bese ucomment siyabathanda abantu abacommentayo yabona ngoba phela nathi we are not genius or geniuses we are intellectuals mhlawumbe khona la sobe sithi ugeja khona noma ufuna incaciseleko we will help you out so uGood Friday ke lo siyakona inqoba kakhulu abantu abazofa ingane zakwethu ngoba nansi date yakhona u18 omela u666 kuzobe kuphuma yonke into esihogweni kuzoginqa imoto kufuneka amagazi enu uApril inyanga yesi4 u4 njengoba ngichaza I no check kodwa ama video ethu amanye ngisikhulume kakhulu ngalento bazobhoreka abantu abake babuka ama video ethu nansi into ezokwenzeka abantu bakithi bazobe benze nje ngama Easter bephakamisa izandla bekhamisa abanye bebheka phansi nani angithi abantu kuzobe ku Good Friday kuthi uGood Friday nje usho ukuthi ya kahle lento ihlanganiswa noJesu lo bhale eBhayibhelini ukuthi amaJuda abulala uJesu ngokubulala kaJesu kwase kwathiwa into enhle leyo phela uJesu wabulala kulo esihlanu kuzongena isabatha wabulala uJesu mawufunda nje eBhayibhelini kuthiwa khona waya kuPilato wacela isidumbu sika Jesu wathi ucela sehliso esiphambanweni kungaze kungene isabatha isidumbu sika Jesu silenge siphambanweni nikhumbula ukuthi uJesu Kristu obhale eBhayibhelini weyinkosi yesabatha wayegcina isabatha on Saturday so wabulawa on Friday uJesu isidumbu sakhe sehliso esiphambanweni sasongwa ngendwangu sase sibekwa endaweni enamatshe mawuthi alifunda iBhayibheli uyabo lolo suku kwaku lokulungiselela ukungena kwesabatha okuyi Friday so amaJuda namaRoma ngoba phela uJesu kahle ukufa kwakhe kwakunamaRoma behind kwakuyisikhathi seRoman Empire malufunda iBhayibheli ngesilo sigxila kakhulu lapha ngoba into esilwa nayo ingqondo yomuntu kodwa nje malufunda iBhayibheli sike sayikhuluma kakhulu lonto leyo kwamanye ama videos esiwakhiphile ukuthi amaRoma iwona ayenika ipressure amaJuda noma ababusi bakaJuda ukuthi kubulawa uJesu lolo suku uJesu abulawa ngalo kwathiwa usuku oluhle ngoba wayeyisitha
eselandelwa abantu esegcina inkolo eyayihlukile kunale yayikhona abantu bekhonza on Sunday ngoba phela amaRoma akhonza izithixo kahle kahle yabo nje mawuye eRome akhonza izithixo oMithras oPerseus sichaze kakhulu ngaleyo nto leyo oPerseus oMithras oHorus njalo njalo ziningi izithixo ngisho ufike eVatican kunenqwabe izithixo efakwe lapha kuma pyramids eIlluminati so wabulawa kuJesu ngoba esefike nenkolo ukuthi abantu abagcinisa abatha sekuphunywa esandleni kuye kukhonza izithixo wabulawa lolo suku lwabizwa ukuthiwa usuku oluhle ngoba kwabulawa isitha esiuJesu kwathiwa iGood Friday namhlanje abantu bahlangane nezitha ekaJesu bayo celebrate ukufa kukaJesu uthi ngoba wabulawa kwaba intenhle lalelani ke ingakho sithe ngomhla ka18 April inqwaba yabantu abazofa ngoba sesikuchazile ngangilongo ukuthi ngoba sesikuchazile ukuthi why sithe abantu bazofa nansi ke into ezobe yenzeka makuthiwa kugujwa iphasika ku celebrate ukufa kaJesu ukuthi uJesu njengoba wafa njengoba noma wabulawa izitha zakhe abantu abamnyama eAfrica bayi celebrate le nto bathi into enhle ukufa komuntu kwathiwa is a Good Friday ithanda ungawuniki kodwa umqondo lento le ukuthi ngathi ngifelwe ingane usuku okwafa ngale ingane yami bese ngithi mina usuku oluhle yabona nje mawuthi wawafelwa ukufelwa ingane akuyona enhle akuyona nje into enhle umuntu oyisitha sakho ongathi usuku kwabulawa ngalo ingane yakho luhle njengoba sisho ukuthi Good Friday so zonke ke izitha ikaJehova eyiningi inkosi yami engazilutho zizofa so ingakho sithi mhlamba ake sithi kuniki lokotho zalolu suku kunento ekuthiwa iHalloween wengane zakwethu ngeke sichaze futhi ngayo ngoba sichazile kwinkolo yakaSathane yona ke it's based on trick and treat yabona nje ukutrick umuntu kumbhayizisa umuntu yabo ukuze ukwazi ukugaina into ofuna ukuyigaina kuwe bonke labantu mina can show you I don't care. We are a house of radical intellectuals. We say things as they are without any fear whatsoever. Bonke labantu ngoba babona nje babhayiza mina ukutshela straight babhayiza. AmaJuda abulala nawodwa leka Juda. Ngifuna nizwe kahle lento. Angiphinde. AmaJuda abulala nawodwa leka Juda. Engaqali ngoba phela amaJuda ngempela abulala wengane zakwethu. Yabo. Asikiyeke lokwenganekwane zaseBhayibhelini sifocus kuloko okukhona njengamanje nibonile nani ko TV from the river to the sea free Palestine free Palestine iPalestine kunempe lapha yana kwa eMiddle East between amaJuda nabantu bakwaIsrael kuyabulawana kakhulu abulala amaJuda anasikhathi yabo so ukhona yena umuntu ongathi njengoba amaJuda ebhize bulala amaPalestina lapha eMiddle East niyakubona lonto bafethu ku TV kusakuvelile kakhulu ngisho izwe lase South Africa lihambile la kweInternational Criminal Court la uvulela izwe la kaIsrael ukuthi yimbi lento enziwa amaIsrael kubantu basePalestine ukhona yena umuntu ongasuka la eSouth Africa ethi thina sonile ngokuthi ngokufa kwalawo maPalestina sihlangana phi nokuthi amaJuda bulala amaPalestina yebo kuyinto embi kodwa kusona isono sethu ngoba esinye isizwe esilwa nesinye isizwe but abelungu bathe mabefika la bathi thina sona ngokubulawa kukaJesu kodwa wayengekho umuntu omZulu mhlawumbe omXhosa noma omNdebele nani oyekhona ngesikhathi kubulawa uJesu abantu abona ngokubulala uJesu amaJuda kubo hayi thina abantu abamnyama sihlangene naleyo nto leyo kodwa abantu bakwaSathane ngoba phela iHalloween ukhisimusi wamaSathanist kahle kahle sengifundisa nalezi ingane zene ezifunda nabelungu esezazi uHalloween ezicelebrate uHalloween ukhisimusi wamaSathanist iHalloween obuka indlela ekugqokwa ngayo ubuke nje ama images akhona yonke le nto inobuvampire noma inobuzombi izombi noma ivampire idemon leyo nto le so labantu laba batrickiwe babhayizisiwe kahle bayokhala ngokuthi sona ngokubulawa kaJesu kodwa masubuyisa kahle umqondo abona ngalutho babengekho nje number 1 ngesikhathi uJesu ebulawa number 2 abazali baba babazalayo babengekho even noma ngathiwa siyahlehla we go back to centuries
abantu abamnyama engane zakwethu kuze kube namhlanje angikhumbuli kuthiwa kunomkhumbi wakwakhandwa abantu abamnyama, angikhumbuli kuthiwa kunebhanoyi elake lakhandwa abantu abamnyama. Abantu abamnyama they had no desire to leave Africa to overseas. Abelungu abasuka phesheya beza la basenze igqila basiphuca nezindawo zethu sahlupheka njengoba siyihlupheki namhlanje. Akekho umuntu omnyama oyekhona kwaJuda ngesikhathi kubulawa uJesu, kwakwamaJuda kuphela. Kodwa labantu bakithi abamnyama bathi bona ngokufa kukaJesu batrickwa abelungu kusetshenziswa lencwadi ekuthiwa iBhayibheli. Bo imost yabo ngoba siya kuma Easter nje boba isihlabelo wengane zakwethu mawunesibindi. Ngicela ungisize kanje. Nina nisubscribe kule channel nawo lalele oqalayo kusizwa sikhuluma. Mawusubscribe kule channel kunesihloko esisikhiphile sithi inkolo yakaSathane. Thina siwona ama-satanist. Sicinga yonke into. Uyabona izwe siphila kulona njengamanje. Noma ngathi uNkulunkulu umhlaba uyawuthatha uyawuphakamisa awubhekise phansi. Obukungaphezulu kubheke phansi, obungaphansi kubheke phezulu. Mina ngibona ku right. Bazenzela abantu bakaSathane emhlabeni angifuni ukudlala ngawo. And abantu bakithi ba ignorant and stupid at a very high level, and nathi siswele indlela ukuthi labantu zoba modify kanjani basuke kule nonsense yokucabanga abacabanga ngayo bebuyele esimene esiright. Yingakho azama ngazi noma kuzolungana. Bonke labantu batrickiwe, babhajwe into enengamele ngabe babhajwe kuzo njengoba sisho sithi namanje amaJuda abhiza bulela amaPalestina lapha kweIsrael, kuyabangwa lapha koGaza kufa abantu, yabona. And asihlangene thina naleyo nto leyo, and it's a fact asihlangene naleyo nto leyo. Akuthine sithi ama-Israel ahamba ubulala ama-Palestine, asihlangene naleyampi. Same thing nokufa kaJesu, asihlangene umuntu omnyama nje akahlanganisela ukuthi nokufa kaJesu, but bonke labantu abazohamba bethi bayogubha ukufa kaJesu. And into engicikayo bathi it's a good Friday. Ukubulala komuntu wafethi igama lithi good lisho into enhle, kungcono kube kuthiwa it's a bad Friday. Akekho futhi amanga lento ukuthi uJesu wathunyelwa emhlabeni ukuthi ezofela izono zethu. Sihlezi sikhuluma lonto, siyalifunda iBhayibheli. Yabo ngoba ngithi amanga nje singakuvezela incwadi ekhona eBhayibhelini ukuthi sikuthatha ukuthi amanga ukuthi uJesu weze emhlabeni ezofela izono zethu. Nitrickwa abantu abama-satanist. Ngoba phela umuntu oyi-Freemason noma ogubha lento eHalloween lento yafika nabelungu i-satanism yonke lento le. So ingane zakwethu uNkulunkulu engathi enganikhumbula niya ukubhajwa into enengena ngqondo eningahlangene futhi nazo. Nansi into ekhona. Yabona mawuzokhuluma kanje bese ungafundi noma bese ungayireference into oyishoyo. Uyadelela, number 1 uyadelela, number 2 umuntu ozothi nomoya kaSathane uqinisile. Asenze kanje, kunencwadi la eBhayibhelini ethi Levi 23 usuka kuverse 1 uya ku5. iBhayibheli ke ngane zakwethu akekho ongenalo. Uyabona nje umuntu mhlambe futhi ngizothi umuntu owumKristu yonke lento engiyikhulumile iyamcasula. Ingakho mina la ka House of Radical Intellectuals savumelana nalabantu engisebenza nabo ukuthi akumele kube khona umuntu ovelayo ngoba bazokugenqa bakubulala abantu la isimeni somqondo ba fucked up kakhulu angifuni ukudlala ngawo. Abelungu basichaphaze kakhulu bafethe engqondweni. Kungcono ngiye ngithi mina ingcono i-physical abuse kune psychological abuse. Yazi kunabantu abahlala emzini emihle nize nikuhalele ukuthi uNkulunkulu wami nami ngiyafisa ukube umyeni wami wenamandla mhlambe njengosokhela ngezumzekelo. Ukube nje umyeni wami enamandla njengosokhela angakhela umuzi omuhle nani. Kodwa mawuthi uyafika ngaphakathi uthola ukuthi lo gane leso sigwili akekho umhle emoyeni. Angithi yabona. Uhlukumezekile umuntu azadla ushave afe. Nibuza ukuthi abantu abayigwili bacabanga kanjani emakhanda abo. Buka lo muntu indoda yamthengele imoto yamakhela umuzi. But buka wenzani. It's a psychological abuse. Ingcono physical ngoba siyabona hayi phela uyahlusheka kwalomfazi uyashawa Nkosi yami, buka uvaleke ihlo ngihlangane naye eclinic, we can all see. But into edamaged engqondweni angithi yabo once umuntu wafa engqondweni kunzima ukubona. Angiphathi khona makuthi ufundile ngoba phela kuyenza ukufunda ube graduate, but uthothi makuza kuma subject to understand life nje ukuthi kwenzakalana empilweni uthola ukuthi uya fucked up.
and ukutransforma lo muntu kumsebenzi wengane zakwethu angifuni ukudlala ngawo. To transform an educated idiot kumsebenzi wengane zakwethu. So ingakho sithi mhlambe sikukhulumayo nathi ake sifunde nanti iBhayibheli okuyincwadi eniyithandayo. Lokhu kokuzonitshela ukuthi leli iphasika eniyakule nithi noligubha ngomhla ka18 April. iBhayibheli lele niliphathayo abelungu abanifundisa ngalo ngoJesu liyanitshela ukuthi iphasika linini. Alikho iphasika elingoMarch nangoApril. Umgubho wakaSathane oba ngoMarch nangoApril. Ngani zakwethu anongena kule channel kule video sikhiphe lesithi inkolo yakaSathane khona nizozazi lezi zinto lezi. Asiphinde alikho iphasika elingoMarch noma ngoApril. Into engoMarch noma ngoApril umgubho wakaSathane njengoba sisho sithi mawuqala nje uApril kuba uApril Fool's month. First day of April it's kuthiwa April Fools. Kwa Halloween ngoba siyazazi thina lezi zinto lezi hayi kabi nesenzele istudy ngenkolo yakaSathane ka Halloween. Umsebenzi kaSathane vele ukubhayisa abantu, you trick them and you treat them. For more information go and watch our video ekhuluma ukuthi inkolo yakaSathane. Iphasika ukuthi sikutshela ukuthi kunini senza ukuthi noma ningafa ngoba nizobe nihamba nje nithi nephasike noma ningafa ungcono umuntu ofike ekhaya ubona izihlobo kunomuntu oyo celebrate umgubho wakaSathane. Asifunde incwadi Levi 23 verse 5 nansi sizoyiqala la. uJehova washo kuMose wathi yisho kwabaka Israyeli uthi kubo imhlangano kaJehova enakuyimema ibe imikhosi engcwele. Right, le imhlangano yami ngithi ngoba ngisho ngithi kunemhlangano kaJehova kunemhlangano yakaSathane ngani zakwethu. Phela kuhlukene lento kufika kube khona uJehova ngapha kube khona uSathane ngapha bese kuba ukuwe ukuthi uzwe emhlanganweni kaJehova noma uzwe emhlanganweni kaSathane. uSathane ke ngani zakwethu usebenza ngegazi mawungeyona iofficial member yakhe. Phela umuntu oyiofficial member umuntu ojoin iIlluminati noma umuntu oyiFreemason okufuna aphume eyobhayizisa abantu ukuze mangabe kuthiwa kiwa emgubheni wakaSathane bafe labo bantu babe imnikelo noma babe imhlatshelo yegazi. Zisebenzi ithi incwadi kosetshenzwa izinsuku eziyisithupha kusho iBhayibheli eniliphathayo ngoba nizoya emaphasikeni nje. Kosetshenzwa izinsuku eziyisithupha kepha usuku lwesikhombisa luyisabatha lokuphumula umkhosi oyingcwele ningasebenzi umsebenzi ngalo kusho uJehova. uJehova uthi kumele dunyiswe ngani ngesabatha. Ingakho masiphetha sithi uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha uzoligcina nawe kanye nabendlu yakho bonke. Sikususela la asikususeli kushembe ngoba phela mekwafaka igama lithi isabatha kuvele kuduma ushembe bese kuthi ushembe yidemoni elalethu kuzodukisa abantu emhlabeni. Angikhulumi ke ngoshembe la ngikhuluma ngoJehova. Isabatha ligcinyelwa uJehova hayi ushembe. Ushembe uthe mefika emhlabeni wathi abantu abagcina isabatha ngoba umkhosi oyingcwele akusetshenzwe umsebenzi ngalo umkhosi wokuphumula. Isabatha lokuphumula umkhosi oyingcwele kuJehova. Isho njalo lencwadi kaLevi hayi kushembe kuJehova. Ngoba mhlawumbe abantu bazothi ngipromote inkolo yakaShembe la. Ngoba phela yiyo elona ukuthi abantu abagcina isabatha. Besithi lencwadi kuyisabatha likaJehova endlini zonke zenu. Mangabe uyisikhonzi sikaJehova noma umuntu uthanda uJehova ugcina usuku lwani lwesabatha. Kushoni kusho iBhayibheli encwadini kaLevi 23 verse 1 to 5. Besithi lencwadi lokhu ngicela nonke Nkosi yami mani nendlela niyishare le video ngani zakwethu. Mawukuthi yinde uyikhathe bese uyishare lo umunye umuntu. Besithi lencwadi ngenyanga yokuqala ngosuku lwe18 kusihla kuyiphasika. Uyalizwa ke iphasika linini? Asiphinde ngenyanga yokuqala. Inyanga yokuqala ubani ngani zakwethu uJanuary. Ngosuku lwe18 mhla ka14 January kuyiphasika kubani kuJehova. Nazo iphasika lika Jehova lingo January 14. Alikhe linye.
manithi likhona elinye eliba ngoMarch liphinde lishintshe libe ngoApril, ngicela ningise eBhayibhelini bantu ikakhulukazi nini namaKristu, ningise eBhayibhelini ucommente nisho nithi wena mahambe ehlalo uyahlanya la ekhanda lakho kade sakubona ukuthi uyahlanya, ubofunda incwadi ethini iyona ekhuluma ngephasika. iBhayibheli wengane zakwethu mina asifundi la endlini nabantu abangifida ngeinformation, asifundi iBhayibheli kuphela, salifunda iBhayibheli saliqeda. Elethi iBhayibheli liblue liyellow lired siligaxa ama highlight, uyabo ukuthi noma ngathiwa kufika umuntu oprogramwe kanjani ukuthi ezomelana nathi afike ebheke phezulu within seconds. Ngoba phela abantu abamnyama ba fucked up. Thina umsebenzi engqondweni kodwa thina umsebenzi wethu ukususa yonke lento lama virus agcwele labaphile baba abantu abasile, bese bekwazi ukubaleka ukufunda ukubaleka ukuthi emhlabeni siphilela imali. Isikhona isihloko esesikhiphile siphilela imali emhlabeni. Yonke lemfuku ukuthi nambe nisangana nibangumsindo nobe emhlatshela kaSathane. Nansi into ekhona. Ngenyanga oqala ngosuku lwe-14 kuyiphasika kuJehova. Kukuwena ke ukuthi mawuye ephasikeni uya ngoJanuary welika Jehova noma uyakuleli lika March eliphinde lishintsha libe ngoApril noma elika April elizophinda lishintsha libe ngoMarch, lelo elakwa Sathane akulona laka Jehova. Yabo nje lele siyakulona ngomhla ka18 April 2025 akulona iphasika lika Jehova elaka Sathane. Iphasika lika Jehova lingoJanuary 14, ubofunda incwadi kaLevi 23 verse 1 to 5 nigcina isabatha futhi mawufuna ukuvuleka umqondo. Lento engathi ngingathola labantu ekuthiwa befundisi ngoba bangicaswe labantu ekuthiwa befundisi lokhu kwamabhotso la kwabafanyana okuhambe kufunda ama theology lapha kubuye kuyibize ngopastor kubhayizisa abantu bakithi, engathi bengayithola lento le. Ibona kakhulu engibatargetile ngoba ibona baxhaphaza abantu bakithi, nazo lezi dwanyampuphu zakithi yayizilalele ngoba yabona yonke lento esikhuluma la sicela uyihlaziye, ungayi accept as a truth, ihlaziye bese uyicomparison nezinye izinto esiopposayo khona umqondo uzosebenza. Umuntu abothi mekhuluma nawe uyithatha into yakhe uyihlaziye bese uyicomparison khona umqondo wakho uzosebenza. Ungabe isiduphunga man, yonke into otshelwayo uyenze usungaphili kahle ekhanda lakho uma umuntu onjalo. Kunencwadi kaExodus 16 verse 23 mawufuna ukwazi ukuthi isabatha linini, le ncwadi yasho ukuthi ikhuluma ngosuku la Friday ukuthi iFriday kusuke kosiwa kusuke kuphekwa ngoba ngesabatha awubasi umlilo. So leli gama lethi Friday lisuke lisusela kule ncwadi le Exodus 16:23. uMose wathi yosani lokho enizokuwosa nipheke lokho enizokupheka nikulondoloze nikudle ngomso noma ngakusasa ngoba ngakusasa kuyisabatha lokuphumula Jehova. Isho njalo lencwadi le. So makuthiwa yosani, so you fry, so ingakho kuthiwa zimfry, lolu suku kuthiwa iFriday lususela lapho ukuthi on Friday kusuke kosiwa kusuke kuphekwa ngoba on Saturday ngalolu suku kuthiwa isabatha akuphekwa awubasi umlilo, kusuku lokuphumula kuJehova. Iyona mkhosi eyingcwele kaJehova leyo, imikhosi eyingcwele kaJehova yisabatha nangephasika elingoJanuary. Konke lokho okunye okwakaSathane. Siyabonga, siyavala la. Kunalomlungu lo ekuthiwa uThomas Paine, sesiyagijima isikhathi sihambile. Wazalwa mhla ka-9 February 1737. Wadlula emhlabeni ngo-8 June 1809. Umuntu omnyama oyisigqila ngaleso sikhathi. Lo mlungu lo waphila iminyaka ewu-72. Le nkulumo ayibhalela ngezansi noma lamazwi akhuluma la ngezansi wawenza 185 years before 1994. 185 years before 1994. Wathi ke ake sifunde sigijima. Whenever we read the obscene stories, the voluptuous debaucheries, the cruel and torturous executions, the unrelenting vindictiveness, which more than half of the Bible is filled, it would more consistent that we call it the word of a demon than a word of God. It has served to corrupt and brutalize humankind or mankind. Uthi lo mlungu, whenever we read the obscene, igama lithi obscene, it means offensive and disgusting by accepted standard of morality and decency. Into ecikayo nehlanzisayo mangabe umuntu ocabanga ngendlela eyiyo okwazi ukubona into right ne wrong.
ukhuluma uthi mangabe sifunda izitori ezihlanzisayo nezinyanyisayo nengahlelekile nezinto ezikhuluma ngesex yabona into yesex njengo Abraham sike sakhuluma ngoAbraham ukuthi wayipimp Abraham nje wayipimp ngeke ngizwa amakhola esangane emasontweni ethi sonke siyinzalo kaAbraham Abraham phela wayipimp wayesebenzisa umfazi wakhe uSara njengomahosha sikuvezile lokho sisazoqhubeka futhi sikuveze bese la igama lithi unrelenting vindictiveness lisho ukuthi a persistent and unwavering desire for revenge or the infliction of harm othi ngingagijimi kakhulu ngoba ngizogcina mhlambe labantu abanesineke beluze meaning oja ukuphuma noma engaphuma hambe man it doesn't matter igama lithi unrelenting vindictiveness is a persistent and unwavering desire for revenge or infliction of harm characterized by a refusal to forgive or to let go of anger uyabona la ulomlungu usho lonto le ukuthi mangabe sifunda ngeincwadi ngezinto ezinyanyisayo ezihlanzisayo nezikwenza ucabanga ukuthi ukhona kodwa umuntu ophila kahle ekhanda lakho engenza lento le abantu abacruel umuntu ocruel umuntu onenhliziyo embi igama lethi torture execution umuntu obulala abantu ngokubatorturisha uthatha umuntu uzomvula imlenze njengalento ayenziwa abelungu nje ukuthi bakhipha inja yabo njengale nje dog unit yamaphoyisa umuntu omnyama avula imlenze bese imdla amasende inja kuthiwa imdla amasende inja umuntu wesifazane mangabe ekhulelwe bemphanisha abelungu bathatha inja bethi ayidle ayimlumisisa ukuze kuqhuma ingane ife uyabona izinto ezithi azibe kanjalo ngoba izona izinto ade zenziwa lezo zenziwa abelungu abasifikela neBhayibheli ngesikhathi sobandlululo ingakho sithi kaShembe ingakho inja ingafuya kaShembe wathi uShembe ayingafuyi inja ngoba leso senze sasenziwa abelungu abantu abamnyama belumisa izingane abantu bengenzela utho ngezinja baze bafa abantu yaba yicala emazulwini uShembe uthemeze emhlabeni wafika kwathi lesi silwane ningasifuyi lesi silwane lesi iimage yaso komdala weinsuku aseyinhle ngoba inqwaba imphefumulo eyajama lapha ijamela umenzi wezulu nomhlaba ngalesi silwane lesingakho inje ingafuyo kaShembe ngoba yizo lezi zinto ezikhulunywa uThomas Paine ukuthi ihluke inyanti isigazi kubulawa abantu bengenze lutho abantu abahlezi bene desire yokuthi ufuna ngerevenge ngibulala umuntu infliction of harm uhlezi ucabanga ukuthi njengobhambatha njengoba bebulawa belungu la nohinsa bekhishwa amakhanda eyiswa Queen eEngland abantu lento ka forgive abelungu phela basifundisa uforgive and forget bona bayingeni lonto le umlungu akathetheleli mfowethu yena uzothi forgive and forget ngapha yena ebethi remember everything and forgive nothing ingakubona sibulawa nangongculaza ocorona izini lezinto lezi awoma cancer zonke lezi zinto ekhanda ema lab zikhandwe labantu ekuthiwa ba ama scientist amanga ukuthi izifo ezivela natural amanga ikhonke lonto le abantu abakhanda izifo ezikanje kuthiwa kumele kufa abantu ngoEbola ngocorona ngoAIDS bashawe ngamabhomu abantu for ama resources zabo njengalomsangano wenzeka lapha eKongo ukuthi abantu bakithi banikwe ibhamba bulawe ukuze kuluthwe ama natural resources zabo nathi ngapha siphuca imihlaba sishawe sibe zigqila bonke labantu basifikela nalencwadi ekuthiwa iBhayibheli njengoba esho lomlungu Thomas Paine endabathetheleli inkosi yami oQueen banenhliziyo ezimbi bakuncisha ngisho imali lento esihlezi sikhuluma ngathi nani fundani ukuncisha zonke lezi zizo siyibona imali ngoba nihlupheka nidwedwe zabo nokhamisa ngithele kanjena nje ngoba nibuthunte engqondweni ingane zakwethu yingakho nathi sikhuluma ngalendlela esikhuluma ngayo and we spend hours and hours we are very angry we go back to history lo muntu waphila ngaba 1700 washona ngama 1800 but siyakwazi ukuhamba siyovundulula sikuzonitshela ukuthi hayibo bakhona nabelungu abayibona lento esiyibonayo abayibona kudala sebafa sisaphila thina ngomsaka kaNkuluNkulu nathi kuhamba sife ngoba phela mawuphila emhlabeni ufuna ubuye ufe yonke lokhu kungcola konke lokhu kungcola okukhulunywa lo mlungu lo uThomas Paine ukubhaliwe kule ncwadi ekuthiwa iBhayibheli uzethi lo mlungu kungcono ukuthi le ncwadi singasho ukuthi incwadi kaNkuluNkulu sithi incwadi yamademoni ngoba yonke lento edemonic
iyafika yenziwa abelungu phela wengane zakuthi abelungu babaxhaphazela abantu abamnyama masikhuluma ngabelungu sikhuluma ngama Europeans masikhuluma ngama Arabs we are talking about white skin Arabs afike neQuran abulala abantu abamnyama eNorth Africa athatha over kwiAlgeria iTunisia iLibya iMorocco no Egypt kwakuphila abantu abamnyama lapho even go Sudan babulala abantu abamnyama eNorth Sudan kuhlala ama Arabs are racist enza abantu abamnyama iqhila na afika neQuran njengoba belungu bafike neBhayibheli kwashawa abantu bayo abanye bafela kwiexile abanye bafela emajele njengo Solomon Mahlangu nje bebulawa bengenze lutho sikuhlukunyezwa abantu abafike nanansi incwadi lo mlungu uthi yonke lento yena mayibuka uThomas Paine akuyona incwadi engcwele kaNkuluNkulu iBhayibheli incwadi yamademoni as it has served to corrupt and brutalize humankind ucorrupt umqondo womuntu engakho sinivezela abantu lapha kulama slide esidlule kuona bephakamisa izandla labo abantu umqondo wabo ucorruptiwe they are fucked up ayisebenzi umqondo laba abantu ukuthi uphile Africa akekho umuntu omnyama oyekhona ngesikhathi kubula uJesu kaIsrael kodwa wena umqondo wakho usucorruptiwe wa acceptable nonsense ukuthi wena unesono ngokufa kaJesu Kristu laba abantu inkinga umqondo wabo ucorruptiwe and ngoba sisho ukuthi ibhlungu lento ngoba yikho kuyikhuluma njengoba noThomas Paine ayikhuluma nje ngama 17 to 1800s nathi yikho ukuthi siyikhuluma ukuthi uNkulunkulu engathi angasikhumbula Nkosi yami nomenzi nje wezulu nomhlaba ngoba letha bomba lestimela samampondo yakhala ukuthi sikhumbule sonke isizwe sakithi sisebuthongweni ngegama lenkosi sikhona isihlabelelo lesamaNazaretha esithi phakama kuphakama ngegama lenkosi sivuse zonke izizwe zakithi zisebuthongweni ngegama lenkosi bafethu ayikho lento lena yabo lento enibhizi nayo le yamaBhayibheli nilonikhala nenza konke nibanga umsindo maso ayikho hayi ngoba sidelela ayikho Nkosi yami ingakho sithi asibuye nalama slide Nkosi yami siqhakazise sibona ukuthi ayikho into engenzeka noNkulunkulu ngathi angasikhumbula bafowethu mhlawumbe umuntu oyilalele lento nacasuka avule yakhe channel ngoba thina whether nine ni subscribe le nimbijana ngiyanicela mani ithanda lento ake nivuleni ichannel mhlawumbe nizokhuluma kangcono kunathi abantu bakithi bavuke emaqandeni ayikho phela lento nikufundisise lokho kushoyo lo mlungu bese ningena yini lento ku Google nike nicheck nani ukuthi who's Thomas Paine nithi ukufunda ingane zakwethu angithi nifundile nama graduate nisilekelela ayikho lento bayofa yabo ngomhla ka 18 April nizoyibona ingozi ezokwenzeka emgwaqeni befa abantu ngoba imqondo yabe corruptiwe kusenani kodwa religion is what keeps the poor from murdering the rich kwasho Napoleon Bonaparte umlungu lo uphethe iBhayibheli abelungu mabezezweni lakho abazi babengazeli kuzonitshela indlela ezulwini abanandaba futhi noma ningayisogwena abelungu abanamsebenzi nalonto le umlungu weze Africa ngoba wafica umhlaba wakho no right but we are settling baqale ba invade bangene ngondlovu yangena ezweni lakho bese bethi we are settling yabona bese behlala ezweni balithathe kube yelabo ingakho ikhona ivideo sike sayikhipha la ethi sihlaziya amahubo anoyibuka ithi sihlaziya amahubo sithathe la seEngland saliqhathanisa nala seSouth Africa uyabo abelungu mangabe sebecula bona iphathi yabo bathi and united we shall stand let us live and strive for freedom in South Africa our land as white people our land izwe singalishare nabantu abamnyama kube yelethu avumeleke umuntu omnyama ukuthi aye eGoli asuke eGoli eEastern Cape asuke eEastern Cape aye eKimberley yeah it's his country but the land is ours angithi abantu even ngisho ngafunda iconstitution nansi constitution is the guide which I will never abandon kwakusho uGeorge Washington ngoJuly 1795 why constitution is the guide George Washington was never prepared to abandon why because iconstitution iBhayibheli ezinye incwadi zokuxhaphaza abantu abelungu bafikela bengenamhlaba abelungu la babhonya abantu abamnyama babenza igcila bathatha imhlaba wabuyela ngakubo sithema sesinika ifreedom base basigange constitution kodwa nansi constitution hamba uyofunda section 25 econstitution uthi akekho umuntu okwazi ukuthatha iproperty yomunye umuntu ngaphandle kokuthi ayikhokhele
provided ukuthi nalo ekufuna akhokhele iproperty yakhe, he is willing to give iproperty yakhe, the land. Bafike bathatha indawo kithi bangayikhokhela mali yangakubo, basishaya basenza igqila, basenza ama labor tenants ukuthi nina banina ama labor tenants zosebenza la for free because you have no means to pay us, so you must be a labor, that's your tenancy. Masunika freedom basikuthiwa yazini, yeah, we are giving you freedom, you are now free ngesisanenza igqila, but yonke lo mhlaba esiwuthathe ngakini ungakithi, there is a constitution. Ngeke nikwazi ukuthatha lo mhlaba ngakithi kufuna nisikhokhele imali kodwa thina sawuthatha ngakini asininika ngamali. That's the constitution. Ingakho wathi George Washington, I will never pardon, wakusho ngo-1795, but kunabantu ebahlanyisa amakhanda lento le. You know why? Because they're educated idiots. They don't know how to analyze. They are paralyzed. When it comes to analysis, they are paralyzed. Paralysis of analysis. They are fucked up. That is why we have this channel, House of Radical Intellectuals. Nathi isebenze thina. Lo mlungu lo iBhayibheli balikhanda ukuthi mabelwa nani ningalwi. Washo njalo Napoleon Bonaparte. Wena mawuphuwa ngeke umbulala umuntu rich because la kubhala ukuthi uthanda isitha sakho ungayiphindiseleli yonke lo nonsense le. Why Africans are poor and what Africans can do about it, you need to take this book. Nifake la etoilet niflash lezi zinto nginikhiphe ngisho emakhandeni. Ingakho sithi niyofa ngomhla ka18 April ngoba niyoba business into engahlangene nazo. iQuran incwadi yama Arabs asuke eSaudi Arabia, iHoly Bible incwadi abelungu abasuke eEurope, iTorah incwadi yama Juda ase Middle East. Ayikho incwadi eholy ethinta umuntu omnyama, so therefore aniye kusicefezelela ngalezi zinto ezibhale kulezi incwadi lezi. Into engabe niyayenza ukuze niye kubaphuwa nicabanga ngendlela esile, ingakho sikhuluma nangemali esikhathini esiningi. Thathani yonke le nonsense nifake la ni flash ihambe lento le. Thina we are black conscious, ngeke siyiveze mangabe sikhuluma ngoba abayiveza njengo Steve Biko babulawa, abayiveza njengo Malcolm X babulawa, abayiveza njengo Khalid Mohammed babulawa, abayiveza njengabo bonke oPeter Mokaba, oMoses Mabhida nani abantu abayiveza babulawa. Kungcono khona singabonani sinje, uyabona. Njengoba desho uNapoleon Bonaparte, religion is a good stuff which prevents the poor from murdering the rich. Umsebenzi walento ukuvimba nina abantu abamnyama ihawu lokuthi ukuze lezi imfene zalapha eAfrika zingasibulali, masiqhwaga izinto zabo, masithatha umhlaba kubo, sithatha amagolide kubo, sithatha ama diamond kubo, sithatha amalahle kubo, sithatha uoil kubo, uyokwenza iEurope ibe inhle njengoba inhle namhlanje. Lezi imfene zalapha eAfrika akumele zisibulale, ukuze zingasibulali kumele sicorrupte imiqondo yabo njengoba desho uThomas Paine. And the only guide yo Caesar, it's the Bible and the Constitution. Land on it has nothing with you to go to heaven. Take it or leave it. It has nothing to do with your way to heaven. It's just rubbish. Again, Dr. Ray Higgins. This is one of our teachers, Dr. Ray Higgins. Dr. Ray Higgins. But umuntu onesineke sokulalela izinto ezinengqondo ephilisayo ekhanda. Dr. Ray Higgins, religion acts as a social control mechanism, keeping the impoverished population from rising up against the wealthy due to moral constraints imposed by their faith. Remember, all religions are based on faith. What is faith? Faith is a belief in a religious doctrine in the absence of proof or evidence. Once ukhuluma ngeBhayibheli, you need to hold faith. That is why kunalezi zinto ekuthiwa ama faith missions. Why faith? Because faith, you believe in something that doesn't exist. Remember, I said when I gave a definition, I said faith is a belief in a religious doctrine in the absence of proof or evidence. Number one, there is no proof. Number two, there is no evidence. Mangathi asivula iBhayibheli bese sithi let's ngicela unginike proof ne-evidence ukuthi bonke labantu abaphila laphana, o-Abraham, o-Luka, obani, give me proof, give me evidence, let's trace it ukuthi into ekhona in le. There's nothing. Uye kwiQuran uthi give me proof and evidence uthi bonke labantu nalezi ngane ebhale lapha encwadini zama Arabs. Where is evidence for all this rubbish? There's nothing. You understand? The only reason why it is there for you, it has to keep you, the impoverished population, the poor population. Igama lethi impoverished lisho umuntu obengekho poor kodwa wenziwe poor by the system, like the system of apartheid.
ukuthi you must never rise up against the wealth. Akumele wena uyihlupheki akumele urise up noma usukume ulwisane nomuntu rich cause uvimbelekile ifaith yakho yonke le nonsense ebhalekelezi incwadi uvinjwa iyo. That is why abantu abamnyama namhlanje uyabona ngizobethi abantu sifuna umhlaba wethu kubelungu. Hayi kabi ningakuthathi negative lento. Yabo mina manje kuthiwa ngifuna kunento eyenziwa ngapha kunendawo kuthiwa ise inkosi yami kunesikole ngapha kamaphumulo ekuthiwa iPetezi noma isebhida khona. Lezo ndawo zingapha masubheke eShaka. Konke lokukhipha cash nako mbambo. Abantu kunendawo lapha kuneplaza engalibona eladliwa abantu ngabuza ukuthi le ndawo abantu bayithola kanjani ngoba uyabona inkomo zabantu ke lezi sekuyidlelo lokulusa bayithola kanjani indawo enhle kanje kwathiwa labantu babeshodelwa indawo angithi abelungu bayidla indawo kithi bathi indawo eyabo we are landlords ithina uNkulunkulu bomhlaba landlord phela abelungu bafika nalonto ukuthi igama lethi lord lisho uNkulunkulu elithi land lisho umhlaba ukuthi thina la emhlabeni thina ama Europeans we are landlords. Masifike ezweni sifike silidle ngoba ithina uNkulunkulu bakhona okukhona sikuthatha phela buka iSouth America mawe emazweni afana no Santiago leko Chile uye ko Ecuador uye ko Peru uye ko bani ufuna lamaza akhuluma ko Suriname uye ko Mexico wonke lawo maza akhuluma iSpanish uye ko Brazil bakhuluma iPortuguese kwadliwa wonke ama Europeans awudla wonke umhlaba because bona they believe that they are landlords. Sizodla umhlaba wakho senze wena isigxila sikufake le nonsense ethi ngicela nifake la itoilet akumsebenzi wonke lento le. Ngapha eShaka bathi befuna umhlaba. Kwasho ukuthi ngeke bawuthola ngoba ithi constitution ukuze uthole umhlaba kufuna ukukhokhela. Abantu bathi no imali asinayo yokuthenga lo mhlaba kodwa ilula lento. Ngoba lo mlungu ubeka imoba zakhe lathi nasifuna le ndawo yakhe asishise lezi imoba zakhe lezi zithi mazithi zaphakama bayifaka umlilo angasitholi isivuno zithi ziyaphakama bayifaka umlilo angasitho wazi wayiduba indawo ayishiya bayidla kanjalo abantu akithi nabo abelungu befika la basifica sihleli basifaka induku bashisa izindlu zethu uyabona nje mina ugogo wami ushone ngo1906 ugogo wami wazalwa ngo1906 phela ngikhulela nakamaphumulo ngahlala khona ingakho inkosi yami ngiyibiza ngoma hamba ehlala washona ngo1906 mina wazalwa ngo1906 washona ngo1995 babe kunendawo ngapha mawusebhida khona noma ule koMatinya kuthiwa bazokwazi abantu balapha kamaphumulo ngasebhida khona kunendawo lapha ekuthiwa isemakhulu ugogo wami uthi bakhishwa emakhulu bekhishwa umlungu kuthiwa evele efike nokadaganda lime ukhona egcekeni uhleli uyabona nje uhleli kwakho kufika umuntu alime enza isivuno abiya kubiyele phakathi bese kukhipha ngesimbambamba baba baphuma ke bayehlanzeni lapha yabo nje noyibona makwenze yabo kamaphumulo okuhlukene bafowethu maphumulo indawo embi kakhulu la ndawo kwashawa abantu bawophoswa khona beshaya belungu kwadliwa indawo zabantu so abantu bangapha babonda ilula lento ngoba uhulumeni akanayo imali yokusithengela indawo and thina sayifuna le ndawo shise lezi imoba lezi simbona umlungu ekahambe abamshanga umlungu abambulalanga abamezanga lutho badila nje nezimoba le ndawo kwakwehoba bamkhulu bethu lo mlungu ngoba egweve nayo sifaka umlilo le ndawo bayithola mhlambe enye indlela ukuthi mawuthi sifuna umhlaba ngathi nabo phela belungu bayenza lonto leyo bayenza ikabi uthi nje mangifuna indawo la siyabona shodela indawo nangumlungu ugwevena le ndawo ufaka imoba sifuna faka umlilo lento ilula lento ufaka umlilo lento ubona ukuthi ngeke nithole indawo uzoduba ahambe nifake inkomo zenu mhlambe ngicine nakhile simple as that nabo benza exactly the same that's it akukho futhi okunye that's it kodwa abantu ngeke bayenze lonto because yabo lento moral constraints ukuthi inkolo yami ayingivumeli umsebenzi wenkolo leyo into ukuvimba ukuthi yabo yonke lento engiqeda kuyikhuluma imbi ithi angisho umuntu akuhlaselwa abantu kufuneka indawo ngithi nabo bathi mabefika laba bonke siyayifuna le ndawo basifaka induku basifaka umlilo wena ufaka induku awufaka imlilo awufaka induku wena nansi indawo ngiyifuna bagwevene lokunjani kufakwe imoba lana thina sifuna ukwakha ufaka lento umlilo ubonke ngeke uyithole indawo finish nabo benza one and the same thing kodwa ngeke siyenze leyo nto ngoba nansi into uyabona
nansi into ingakho abelungu kwakuthiwa abantu abenzeni Nkosi yami lento okufundela ukuba umfundisi uze ukuholela ukuba umfundisi ngoba ubulala umqondo womuntu ucorrupt umqondo womuntu angithi yabo lonto leyo ucorrupt umqondo you must get paid ubulala ingqondo zabantu uyabona nje umuntu onomqondo ofile yonke lento ekhulunywa la umsangano nje ushit uthuvi ngoba umqondo wakho ufile ubulawele nonsense le asijampe. The government of the United States is not in any sense founded on the Christian religion. Lokhu kwasho uPresident John Adams kwakunyaka ka1797. Wekucacisa lokho kwakusho 197 years to democracy by South Africans ukuthi inkolo yobuKristu thina abelungu sizoyithatha siyise kubantu abamnyama ukuyobabulala ingqondo. But thina ngoba sikhanda lelizwe lase United States of America we have nothing to do with Christian religion. We need to take this mind suppression program siyoyifaka kwizitha zethu ukuze izitha zethu zingasihlaseli. But we have nothing to do with Christian religion. That was President John Adams. This will be the best of all possible worlds if there were no religion in it. Kwakusho yena lo John Adams uthi lo mhlaba kube yayingekho lento ekuthiwa inkolo ngabizwe li right. Ngaba akekho umuntu owadle umhlaba wakhe kwasala kanjalo le khamisa sifuna umhlaba wethu ngoba hlezi sisho kulelizwe leli. Expropriation of land without compensation. How do you expropriate land without compensation? It's very easy. You want the land, burn it. Ubonke ngakuyithola uzoyithola. Just burn it at night ungabona umuntu ufushisa lento le. Ubonke kuzophenduka idlelo lenkomo nifake inkomo mangabe inomi sikhona uthi okay sekuyidlelo lenkomo baqale bakhe abantu ngaphandle ukuthi nimoshe imali. Simple. That's exactly what they did. Exactly what they did. It's written here. And as promote umbhedo la angisho ukuthi okay kodwa mawuyifuna bayenza ngento ngapha lento kaMaphumulo. I can show you that land. Anohamba niye ngapha koPetezi nibuza uphi lo mhlaba esizokuthiwa kavele abantu babona ukuthi sifuna umhlaba bawufaka umlilo. Now easy, it's very easy. If you want to expropriate the land without compensation, burn it. Ubone ngakutholeni easy. Christianity is the most perverted system ever shown on men. Ayikho into umsangano nengenangqondo njenge religion eChristianity eyafakwa abantu kusha belungu Thomas Jefferson. These are all former presidents of the United States, and they said these things ngama 1700s nangama 1800s. Iya irritate land ingakubona no Thomas Paine or David Icke bekhuluma ngalezi zinto it's so painful man, painful deep down our hearts. There's pain ukuthi abantu they are fucked up. And bazali ingane eziphuwa bafowethu. If you have a way, please subscribe to this channel. And nilalele into enisho esisho iyonisiza niye kulona khamiselana ngisho namanazareth sikhulumile ngakuthi yekani lo niyokhamisa lapha kushembe nithi nifuna umsebenzi iyichilo inhlupheke ebhekene nani sinenzela isihloko senu iyichilo inhlupheke ebhekene namanazareth iyanyanyisa. And we told you what to do. Manizohlupheka senisilalela la hambani niyofa noshembe futhi ngisho ngathi inkosi inibusise engathi ngangabusise kangizwana nomuntu oyisiduphunga mina. Ukhona umfundisi unzama lapha. Maningayizwa lento enisho esisho thina amaNazaretha la anoya kumfundisi unzama noma niye kumfundisi kunomfundisi ohlakaniphile lapha man. Thobani Nkosi ungidi. Niye nakubona bonivula imiqondo. Niye kulona ntata namanzi namafutha noguqa kushembe lapha. Khona izinto ezifuna lento man, ezifuna umqondo. Ngisho ushemba nganoma niyezwani mekhuluma lapha. Emva kwalomthando zothi abathe igeju limi uzophila. Musu uhamba ukhamisa ucela la. Asimfuna umuntu ahambe ekhamisa ecela. Sebenzisa lento le. uNkulunkulu ukuphila ingqondo wakupha nezandla ukuthi usebenze ngazo. Ungahamba ukhamisa. Mani ngamuza ushembe ufuna nisizwe ukuthi nisithini. Mani ngayizwa lento esishoyo fuse gani nanamba niyofa. Akuzongcengwana la. Bafowethu we are house of radical intellectuals. SamaZulu. Mawuyithanda into esikhulumayo uyasubscribe, uyayilike, uyayishare. Mawungayifuni futhi uyeke kanjalo. Yithi laba. So khamisa ngithele ezweni lethu yithi. So we are landless. Ezweni lethu landless. Kusuka umuntu oyiforeign ezothi uyilandlord, uNkulunkulu. Ezweni lakho uNkulunkulu ezweni lakho uyayitha bese kuthiwa wonke ebafowethu ngeke bonke labafowethu Steve Biko. Kakhulukazi Steve Biko, Chris Hani. Abantu kuba bafanga ngaba njena namhlanje. uNkulunkulu ngathi ngabakhumbula lapho bekhona. Khumbule nezingqondo zabantu abamnyama zivuke. Asikhumbule nathi kule channel, asikhumbule umenzi wezulu nomhlaba. Shembo ingcola asikhumbule Nkosi yami nathi.
singabulawa abantu ngoba lento esiyikhulumayo inecessary kufuna ingene emqondweni yabantu. Siyaxolisa ngokulula. Siyaxolisa. Lesikhuluma ngayo ibucayi kakhulu. Siya understand ne damage esengqondweni zabantu efakwe lento ekuthiwa inkolo. Siyacela ngani zakwethu ningalwi nathi. Siyagula deep down our hearts, siyagula. Yabo ngoba nidansa niphuza utshwala nenza yonke lento eniyenzayo thina silali. Sicabanga ubusuku nemini. And mind you kunemsebenzi esiyenza kufuna siphile ngoba sizele sinezingane. Phela sikwazi ukuthi abantu ababe nemali ngapha thina sikhanda imali. Mina ngesikhathi engabe nami ngiba busy ngaso ngezinye izinto, ufuna ngihlale ngifunda incwadi day in day out. Spend hours and hours sokhuluma nabantu bakithi. Sibhlungu bafethe enhlizweni zethu, sibhlungu ngisho engqondweni zethu. Ngakho sisho ukuthi abantu abanjengo Chris Hani, o Steve Biko, o Solomon Mahlangu, o Pixley kaIsaka Seme, abafowethu abafa bekumkhonto wesizwe ngesikhathi bekubulawa abantu bakithi abamnyama bengenze lutho. Abafowethu abafa bekwi-APLA, i-Army Wing ye-Pan Africanist Congress, abafele ekuhambeni. uNkulunkulu labo bantu engathi ngabakhumbula. Bese sikhumbula nathi ingakho sithi siyacela ingane zakwethu ukuthi thina mhlawumbe indlela esikhuluma ngayo mangabe ngahlambulukile. Siyacela omunye umuntu oyi-Pan Africanist, umuntu o-black conscious, oyi-intellectual, mhlawumbe ongekho radical, akazame. Thina we are radical guys. Izinto esiyifundayo zihlukumeza umqondo, zihlukumeza inhliziyo khona to khona, ngoba we know exactly who we are. Ngoba sisho sithi manje nendlela nimjoin uRay Higgins uyalekelela kakhulu engqondweni ukuthi uphila impilo eyiyo. Makukhona mhlambe sikushilo kwangena kwaphukela enhlizweni yakho, hayi mfethu uNkulunkulu engathi engafaka umusa kuleyo ndawo. Kodwa ngebhadi ngeke sixolise ngoba konke ade sikusho ngane yakwethu besikusho sazi ukuthi sithini, kodwa ngeke sixolise. Kubhlungu kunjalo kodwa ngebhadi ngeke sikwazi ukuxolisa. Bafethu uNkulunkulu uyabathanda abagcina isabatha. uNkulunkulu uyabathanda abagcina usuku lesikhombisa. Mawunendlela nawe uzuligcineke usuku lesabatha kanye nabendlu yakho bonke. Umlilo ke awubaswa endlini zenu ngosuku lwesabatha. Isabatha lengalolu suku ekuthiwa umgqibelo noma ekuthiwa uSaturday lingena ngosuku langolwesihlanu entambama. Makushona ilanga nje kube sengena isabatha ubusucisha umlilo. uNkulunkulu yokukhumbula ngoba umkhosi oyingcwele. Isabatha umkhosi oyingcwele. Ngisho emazulwini zacisha ihogo ngosuku lwesabatha. Bafowethu inkosi nibusise. Engathi konke sikushilo uNkulunkulu enganikhumbula kungene kini futhi kungene ngesihle ngomoya omuhle okaNkulunkulu ophilisayo. Hayi ngomoya kaSathane. Ngomoya kaSathane uyahlupha, ufuna abantu balwe bese kufa nabantu abangenacala. Ngalawo mazwi bafethu inkosi yomusa inibusise, siyabonga.